Sanibonani guys, igama uNqobile ngibuthela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-14 August. Hayi-ke amaphoyisa-ke ase-IPID abekade engafuni ukuzwa mshini esishaya isicabha sikaShwabi efuna ukungena ngodlini. Lapho uShwabi benoshobane la ngaphakathi babhizi bazama ukufihla ubufakazi, bayaqoqa bayafihla, bayaqoqa bayafihla, kodwa phela ngeke bakwazi ukumfihla uNgaraje emkhulu engaka elapha phezu kwetafula. Guys, uma nawubona uShwabi ukuthi yazini ngcono afoneleke ithemba lakhe ukapteni walaphaya e-Okhambeni. Ukapteni bekade ehleli-ke no-Constable Dlamini ecela-ke ukuthi-ke kulethwe ama-forms-ke lawa asayinwa abantu lapha phambili. Hayi, ubeloke nje eyizwa ifoni i-vibrator abone ukuthi uShwabi ayicime. Phinde futhi ifoni eduze aphinde ayicime. Waze washo uConstable Dlamini ukuthi ayibo, lo muntu oloku umziba kangaka uyabona ukuthi uthi uyakubelesela. Nesiqiniseko sokuthi ngeke aze ayeke ukufonela uze uma-answer. Manje athi hayi ngicela ungishiye kancane sengiqedile ngawe Constable Dlamini. Kanti ujaha ukubuza ukuthi uShwabi yini le kangaka amfonela. Hayi-ke guys, utheme i-answer ifoni wathi wena wasungifonela kaningi kangaka ngathi ngintombi yakho yini inkinga yakho? Wathi heyibo, amaphoyisa ase-IPID ala phambi komnyango, ulapho wena? Ngisho le nje ngathi-ke ungathumeli amaphoyisa kulo mshikashika lo, angabi khona amaphoyisa asondela la. So woza-ke wena uwatshele lamaphoyisa ukuthi ahambe la, angikho mina ngihambile ngiye le Soweto. Hayibo, amane wathi ukapteni lalela, angisiwona mina umngani walamaphoyisa ase-IPID, azwana lawo maphoyisa, ngeke ngikwazi ukuza lapho. Wathi hawu ngiyacela, hayibo wengikweleta wena okokuqala, kumele uze la njengamanje watshele lamaphoyisa ukuthi awahambe la. Wathi lalela la, into okumele uyenze wena ukuthi yonke into ekhomba ukuthi wena bukade ukuphusha lo mshikashiko uyayifihla, ebese-ke uyavulela lamaphoyisa lawa uprithende sengathi awazi lutho azohamba. Wathi hawu ngeke ngikwazi ukwenza lokho, wamane walidrop ucingo. Kapteni wabona ukuthi phela ngeke le ndoda le izomfaka naye kulolu gibe evele nje isikulona nje. Kahle kahle ubesebona naye uShwabi ukuthi manje engathi inhlanzi ishelwa amanzi, manje usefuna ukugaxelisa wonke umuntu. Ukapteni wayiqhathulula-ke guys kanjalo nje. Hayi-ke uthe suka lapho-ke wabephuma wathi ngiyeza, wavula isicabha. Wathi hawu kwenze njani nashaya isicabha kangaka, benginganizwa bengile ngemumva le ethaveni ngemumva. Bathi hhayi ndoda, kunomkhondo la esiwutholile, kuthiwa ngathi kunento nje engalunganga oyenzayo, manje ngithi angize la sizo-check-a. Wathi ngenani ngaphakathi ni-check-e, akukho lutho mina ngimsulwa. Waqeda waphosa amehlo ngakuZethu wathi hawu Zethu, kade sikufuna, uyaphila? Awu sisabonga, awu uNkulunkulu mkhulu. Umane uthi Zethu casuka, musuku lokuzenzisa la wena. Baqedile abantu la esigodini sase-Okhambeni ubabulala, manje usewenze ngathi uyajabula ukungibona. Wathi hayibo, ukhuluma ngani manje Zethu? Mina ngisoze ngahlaba umkhonto ekhaya, mina ngibathanda kabi abantu bala esigodini sase-Okhambeni, angeke mina ngabulala muntu. Guys, amaphoyisa atheme ephuma laphayana-ke ethaveni yakho Shwabi athi hayi cha akukho lutho bandla, abaficanga lutho. Wajabula-ke uShwabi wathi hawu nginitshelile nje ngathi mina ngimsulwa. Wathi uZethu khona la ngingabhekanga khona, kunenye i-backroom laphaya la kubekwa khona utshwala, hambani no-check-a nakhona. Waqala-ke manje-ke washintsha ebusweni uShwabi wathi niphethe kona i-warrant yokuthi-ke ni-check-e la. Bathi asidingi thina i-warrant, siwabonile amavidiyo alo mshikashika kade nophusha la, lokho ku-enough, asambeni mekukhona elinye igumbi asambeni siyolibheka. Waqala wazama ukubaleka-ke guys uShwabi bamvimba bathi awuyindawo ndoda hlala la. Hayi nangampela lithe selivulekile-ke leli gumbi elingemumva le. Hhayi babheka bafica nje uNgaraje kuqala edindelezile phezu kwetafula. Hawu uZethu wamane wathi hawu ma ubhuti wami, hawu uthi ngimcheck-e, kungcono usaphila nkosi yami. Hawu udubuleke kabuhlungu kodwa ngathi udrageke kakhulu. Mbambeni kahle ngokucophelela ubhuti wami loyo, asimyiseni ngokuphuthume eklinikhi. Kuthe kusanjalo guys, bamgaxa-ke uNgaraje emahlombe-ke abo-ke bamphuma naye. Wakhumbula uDr Zethu ukuthi hhayi mani, uNgaraje bekade eqimbile elungiselela ukuthi ahlinzwe. Wathi hayibo, uyazi ubhuti wami bengahlinziwe kodwa bekubonakala ukuthi ngathi uselungiselela ukuthi ahlinzwe.
okusho khona ukuthi udokotela usakhona ngaphakathi. Waphindela ngaphakathi uZethu, wambheka guys uShobane lapho. uShobane ucashile le emva kwetafula, wambheka ngaphansi kwetafula uZethu, wavula into engathi ikhabethe, wambheka lutho uShobane kumthwalo. Uthe methi nhla ngaka-left nangu uShobane. Uthuke woma-ke mebanjwa. uZethu wacasuka wathi, yawu wena gundanela se-Alex, ucashela phuma. Wathi, hawu Zethu, ngiyexolisa Zethu, ngiphinde ngicela bandla. Uthi bengikuthembile Shobane. Wamuthi wahla ngempama. Hey guys, ulabhabha wempama. Wathi ubusufuna ukuhlinza ubhuti wami wena. Wathi Zethu, ngiyaxolisa ngiphinde ngicela bandla ungixolele, ngiyaxolisa. Wamona wathi nangu wamemeza kakhulu uZethu. Amaphoyisa agijima. Wamane wathi awe mawe. Kusho uShobane sebona ukuthi awuzamkhalela guys. Amaphoyisa akabuzanga into eningi, amane nje athathoza Nkosi ambopha cause vele nje uShobane uyisikhondla naye, abonile ukuthi melokethi uyamdlalisa uzomane abaleke lo muntu lona, noma abanikeze inqindi embili entathu abaleke. Basheshe bamphuthuma ngozankosi guys. Uthe suka lapho wakhala ngoShwabi, wathi Shwabi, kanti noShwabi vele naye ukhala ngomuntu o-wrong, naye sezamkhalela, naye vele ozankosi sebengenile kuyena. Bayaqhutshwa-ke manje bayale ejele. Guys, akupheli-ke lapho. Indaba ekuthiwa-ke ayihlali phansi saba amazolo. Kunalo mama lo umaka Mankwanyana, ufike lapha yaqathatha eklinikhi ezoletha iy'ndaba zokuthi-ke uShobane benoShwabi baboshela ukuthi badubule ungaraji. Waphika wama ngentaba. uMatron wathi, ayi ngeke wena qamba amanga, uzwe kahle kodwa le ndaba yakho umntwana dubule ungaraji, hayi soze yenzeka leyo nto. Kanti nje uzothi samphikisa kanjalo lo mama, kube kungena uZethu-ke ehamba nobhuti wakhe phela-ke bemqhuba bemphuthumisa laphaya egumbini lokuthi alapheke ngoba phela ubedubulekile la esifubeni. Washo-ke umaka Mankwanyana athi, apha amangami. Kuthe kusanjalo uMatron esazama ukuyetshisa le ndaba, kwabe kuvela ama-videos cause guys siyabazi-ke abantu-ke bako-TikTok abayibeki phansi. Once nje kwaba khona isigameka bamane nje basende fast ku-social media ukuthi wonke umuntu ayazi indaba. Bekade shawa ama-headlines indaba kaShobane benoShwabi-ke, kushiwo ukuthi uyibona impela kade bephusha umshikashika wokucuya icubu zabantu lapha esigodini sase-Okhambeni. Umane nje waphelelwa amandla uMatron, wathi ningibukani nina? Ningibukani? Akusetshenzwe. Hhayi nangampela-ke guys, baqhubeka-ke bayomsiza-ke ungaraji. Guys, le ejele bengemnandi impela. Bathe basahleli laphayana eloku ememezile-ke uShobane uthi, bizani ummeli wami, ngifuna ummeli wami mina manje. Kwabe kungena ulwazi, wathi nina ningikhiphelani ukuthi nami ngiyawenza lo mshikashika? Kwathi hayi bo, besisonke phela, wena ubuzosala kanjani? Bathe sebeboba u-3 laphaya kanye nezinye iy'boshwe ey'ningi impela. Hhayi kwaqala kwasukuma ubhuti thizeni wathi, wena dokotela, nawe khansela, nawe mngani wabo, nina bekade nicuya iy'cibu zabantu niyazi ukuthi lo bhuti nimqaqe nambulala ukuthi bekubhuti wami. Wamane wathi uShobane, awe ma, ngathi uyigwalana kodwa uShobane sonke isikhathi mezoba senkingeni umane akhale ngoma wakhe. Emva kwalapho-ke wathi-ke igama lakhe bekuSolomon ubhuti wami. Uyazi benekusasa eliqhakaze kanjani nina, namkhipha zonke iy'cubu zakhe nambulala. Wazama ukuxolisa-ke uShobane kubhuti wakhe, hhayi kwafana njengokuthela amanzi emhlane wedada. Bamnikeza inqwaba ayibhakela, bamkhahlela baze bampitshiza la entanyeni ngebhuzi guys. Hhayi-ke bathe sebemabokoboko kanjalo, kwabe kufika uMaNgcobo-ke ezotshela-ke umyeni wakhe uShwabi ukuthi-ke uyamdivosa. Bekade emthembile emkhulumela la emphakathini esho ukuthi uyindoda eqotho kanti ucuya iy'cubu zabantu, so yena uyamdivosa. Uqede lapho wasondela-ke ungaraji washo ukuthi-ke nayi indoda sezothandana nayo, basho baqabulana. Waqhaqhazela-ke guys uShwabi wathi, uyangishiya, ungishiyela lentsha into engena ngisho isente lemnyama ukuzidla imali zami naloyo ndoda uzongithola kahle ukuthi wena Mangcobo. Hawu guys-ke lamphunyuka kanjalo-ke iqatha emlonyeni-ke uShwabi, vele usezobhadla ejele. uMaNgcobo usemove on,
nomuntu vele akade emhalela-ke okungaraje, and ushilo wathi ungaraji uzomphatha kahle njengeqanda. So nje uShwabi asingamane akhala azithulise ngoba impela uMaNgcobo usemngile guys, usehambile. Guys, akupheli-ke lapho. Uzethuke ube yiqhawekazi lasesigodini okuhambeni. Uthe mebuyela endlini wonke umuntu behlangene ndawonye-ke ezobungaza ubuqhawekazi bakhe, ebasho ukuthi hhayi impela siyakukweleta siwumphakathi, ukwazile ukuthi ubeke impilo yakhe engcupheni ukuthi usindise thina. Siyabonga kakhulu nkosazane emhlophe. Hhayi-ke wajabula uZethu wathi nje ningakhathazeki, mina bengenza umsebenzi wami. Hhayi impela bamnikeza iy'ncomo, futhi iy'ncomo kazi zimfanele. Ngalena-ke uMetroni akudleki, uMetron akulaleki. Uthe nje ngisho uNesithandwa emnikeza umbhubhudlo bethi ubambe iglasi iqhaqhazele iglasi. Into nje ayibuza iyodwa ukuthi kwenzakalani esinyeni sakhe, kwenzakalani esibelethweni sakhe ukuthi kuhlala uphoyizeni onjena ofana njengoShobane. Uyasho ukuthi awu akazalanga-ke wabola amathumbu, kodwa futhi-ke noma uNesithandwa esho ukuthi hhayi amanga la, musa ucabanga kakhulu, angisoze nje uShobane ayenze leyo nto. Wathi ngizwe egazini mntanami, impela uShobane uyenzile lento, uyenzile umntanami lento, kodwa ngithi mina ngabe yini le engayenza mina ukuthi esibelethweni sami kuhlale uphoyizeni onjengoShobane onje. Guys, kuthiwa-ke umfundisi akamzali umfundisi, kodwa-ke mase sithatha ukubheka impilo kaShobane ibikade ihamba kahle nkosi yami. Usebenzile ubhuti omncane, ufunda, wagogoda, waqeda lapho ubudokotela. Komoshe-ke ngesikhathi-ke umhlaba usumkhombisa umlilo, washa kanjalo-ke. Asithembe kodwa ukuthi-ke lamalanga abakona-ke usazophuma kona, ngoba phela kushiwo kuthiwa ithemba alibulali, ukube liyabulala ngabe sisaphila sonke ezweni. Guys, aphela lapho amazwi namhlanje, nakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time.